Ngiyababingelela abalaleli imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi isimo sobuNazaretha. Incwadi kaMathewu 2 verse 23. Wafika wakha emzini othiwa iNazaretha ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi uyakubizwa ngokuthi ungumNazaretha. Incwadi yezenzo 24 verse 5. Ngokuba le ndoda siyifumene iyishinga ivusa ukwambuka phakathi kwabaJuda ezweni lonke, iyinhloko yehlelo lamaNazaretha. Encwadini kaMathewu 2 verse 23 sifunda ukuthi uJesu wabe engumNazaretha. Kanti encwadini yezenzo 24 verse 5 sifunda ukuthi uPaul wabe engumholi webandla lamaNazaretha. Umbuzo uthi ngabe umNazaretha umuntu oyisimo esinjani? Siqala ukuzwa uNkulunkulu ekhuluma ngomNazaretha kuNumeri 6. Njengoba sake sasho ngaphambili, amaBhayibheli avama ukuchaza umNazaretha ngamagama ahlukene. Amanye ayaye ambize ngomNazari, kanti amanye athi umNazaretha. Kodwa empeleni umNazari nomNazaretha kusho into eyodwa. KuNumeri 6 verse 8 uthi uJehova, zonke izinsuku zobuNazaretha bakhe ungcwele kuJehova. Lokhu kusibonisa ngokusobala ukuthi umuntu ongumNazaretha ungumuntu ongcwele kuJehova. Umbuzo wesibili uthi ukuba ngcwele kuJehova ukuba sesimene sinjani? Ukuba ngcwele kuJehova kusho ukuzahlukanisela kuJehova, ukuphila impilo eyamukeleke kuJehova, noma ukuphila impilo enobudlelwane noJehova. Uma uthatha isifungo sokuthi uzophila impilo yokuzahlukanisela uJehova, ubizwa ngokuthi ungumNazaretha. UmNazaretha ngumuntu ongcwele. Lokhu kusho isimo sokwembathwa ngumoya kaNkulunkulu. Kubahluleli 13 verse 5 ithi ingilosi kuManowa, ngokuba bheka uyakhulelwa uzalwe indodana, impuco ayikuyithinta ikhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba ngumNazaretha kaNkulunkulu kwasesizalweni. Lapha sifunda ukuthi uSamsoni uyothi ezalwa ebe engumNazaretha, ebe engcwele. Kafuphi umNazaretha ngumuntu ompilo yakhe yonke uzahlukanisele uJehova. Ngokuzahlukanisela uJehova uba ngongcwele. Evesini lokuqala esihlabelelweni 59 samaNazaretha uShembe uthi, "Mnazaretha oyingcwele musa kumuka kimi, nokho ngikwenzile okubi ebusweni bakho." Kulesi sihlabelelo uShembe wakutshengisa ngokusobala ukuthi umNazaretha ngumoya ongcwele, umNazaretha uNkulunkulu. Ngakho-ke kungasimangalisi uma sizwa uMathewu ethi uJesu kwaprofethwa ngaye ukuthi uyoba ngumNazaretha. Ngoba umNazaretha ngumuntu ophila impilo yobungcwele, kanti futhi umNazaretha usho umoya ongcwele. Akuzange kugcine ngokuthi uJesu abe ngumNazaretha, kodwa waba ngumholi webandla lamaNazaretha. Yikho-ke uPaul encwadini yezenzo 24 verse 5 kuthiwa wabe engumholi webandla lamaNazaretha. Leli bandla lalingasungulwanga uPaul, kodwa lalisukele kuJesu. NoPaul wabe eseshumayela ngoJesu engaphansi kwaleli bandla. Kungase kube nombuzo ukuthi kulesi sikhathi samanje uma sikhuluma ngomNazaretha noma sikhuluma ngebandla lamaNazaretha, sikhuluma ngaliphi ibandla? Njengoba sengishilo uJesu wabe engumNazaretha, njengokubhala kukaMathewu 2 verse 23. Futhi uJesu wabe engumholi webandla lamaNazaretha. Okwathi ekuhambeni kwakhe lasala laqhutshwa ngabafundi bakhe, njengoba sizwa amaJuda ekhononda ngoPaul kuzenzo 24 verse 5. Ngakho-ke uma sikhuluma ngomNazaretha sikhuluma ngesimo somuntu esachazwa nguJehova eTestamentini elidala. Sikhuluma ngomuntu owachazwa nguMathewu kuMathewu 2 verse 23.
sikhuluma ngebandla likaJesu elichazwa encwadini yezenzo 24 verse 5. Kanjalo futhi sikhuluma ngesimo sebandla elavuselelwa ngumprofeti uIsaya Shembe esihlabelelweni 73 samaNazaretha lapho ethi khona, ngiyakholwa kuyise onamandla onke, kumdali wezulu nomhlaba nakumoya oyingcwele, nakuyo ihamente eyingcwele yamaNazaretha nobudlelwane babangcwele baseNazaretha. Idwala elihle lamaNazaretha owasikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Useze wahloba ngabo kathathu lobu buNazaretha phambi kwamazulu onke umnyaka umunye. Lapha asikhuluma ngalobo buNazaretha. Lapha asikhulumi ngalo ibandla lamaKristu, futhi asikhulumi ngebandla lakwaShembe noma lamaShembe. Ngani? Ngoba uNkulunkulu noJesu akaze abe nalo ibandla owaliqamba ngokuthi ubuKristu. Kanjalo futhi uNkulunkulu nomprofeti uIsaya Shembe akaze abe nalo ibandla owaliqamba ngokuthi ngelakwaShembe. Lawa amagama avela kubantu angaziwa ezulwini. Njengoba sesichazile, uJesu akakaze ahlangane nabantu ababizwa ngokuthi amaKristu. Leli gama lokuthi abalandeli bakaJesu amaChristians lavela ngo-43 AD, iminyaka engu-10 uJesu wafa. Uma uPaul esichazela ngokuvela kwamaChristians encwadini yezenzo 11 verse 26 uthi, kwathi esemfumene wamuyisa e-Antiochiya, kwase kwenzeka unyaka wonke bahlangana befundisa abantu abaningi. Kwaqala e-Antiochiya ukuba abafundi bathiwe amaKristu. Laba bantu base-Antiochiya ababethi abafundi bakaJesu amaKristu babe bagcona bethi bangoKristu abancane, Christians, ngoba bengabalandeli bakaKristu. NgesiZulu leli gama liyisinciphiso sikaKristu, lisho ukuthi umuntu umKristwana. Ngokusobala igama elithi amaKristu alivelanga kuNkulunkulu, alivelanga kuJesu, alivelanga kubafundi bakaJesu, alivelanga futhi nakubalandeli bakaJesu, kodwa lavela kubantu base-Antiochiya ababebhuqa noma begcona abalandeli bakaJesu. Igama elithi ubuKristu alichazi isimo senkolo, kodwa lichaza umsunguli wenkolo. Kanjalo futhi igama elithi ibandla lakwaShembe alichazi isimo senkolo, kodwa abalandeli bakaShembe baliphiwa ngabantu ababe bagcona ngoShembe. Liyigama abalandeli bakaShembe abaliqanjwa ngabantu bangaphandle, ama-outsiders, elichaza umsunguli wenkolo, hayi inkolo. NoShembe akaze akhulume ngebandla lakwaShembe. Yikho-ke sithi lapha asikhulumi ngebandla lobuKristu, futhi asikhulumi ngebandla lakwaShembe, kodwa sikhuluma ngobuNazaretha. Angazi-ke ukuthi kwenziwa yini ukuthi amaKristu angalithandi igama alinikwa nguNkulunkulu nokwakuligama lebandla likaJesu nabafundi bakhe, bese bekhetha igama abaliphiwa ngabantu. Sikhuluma ngesimo sobuNazaretha. Sikhuluma ngenkolo yomdali wezulu nomhlaba. Sikhuluma ngenkolo kaJehova. Umthetho kaNkulunkulu wehlukene izigaba ezimbili. Isigaba sokuqala yileso esilawula ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu. Bese isigaba sesibili kuba yileso esilawula ubudlelwane phakathi komuntu nomuntu. Nemithetho eyishumi yehlukaniswe kanjalo. Uma ugcina yonke imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu nomuntu, ubuye futhi ugcine yonke imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu, uba sesimeni sokuba ngongcwele, uba ngumNazaretha. Emthethweni elishumi mine imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu, bese iba isithupha imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu nomuntu. Imithetho elawula ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu ilena ebhalwe ku-Exodus 20 verse 3 kuya ku-11.
Owokuqala uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Owesibili uthi ungazibazeli izithombe ezibaziweyo. Owesithathu uthi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho. Owesine uthi khumbula usuku lweSabatha ulungcwelise. Kungani kuthiwe lemithetho iqinisa ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu? Kungenxa yokuthi uma uyeqa lemithetho akukho lutho oluphazamisa omunye umuntu, kodwa ophazamisekayo nguNkulunkulu uqobo. Uma ukhonza abanye onkulunkulu, ayikho into omunye umuntu othikamezekayo ngayo, kodwa kuphazamiseka uNkulunkulu ngoba labo uNkulunkulu babangisa uNkulunkulu ubuNkulunkulu bakhe. Uma ukhonza izithombe ezibaziweyo, akukho kuphazamiseka okutholwa ngomunye umuntu, ngoba ukuthi ukhonza isithombe noma qha akumthinti umuntu. Kodwa uNkulunkulu uyathinteka ngoba usuke uphikisa yena, wenza into angayithandi, angayemukeli. Uma uphatha ngeze igama likaNkulunkulu, umthuka noma usho ntoni ngaye, akukho kuthinteka komunye umuntu. Awuthuki umuntu futhi awubukeli umuntu phansi. Kodwa uNkulunkulu uyathinteka ngoba usuke uphikisa umyalo wakhe, ubukela yena phansi. Uma ungaligcini iSabatha akho muntu ohluphekayo ngalokho, ngoba ayikho into ethinta umuntu ngokugcina nokungaligcini kwakho iSabatha. Kodwa uNkulunkulu kuyamthinta ngoba ubukela phansi umthetho wakhe, uyameya. Umtshela emehlweni ukuthi lento ayishoyo awunendaba nayo. Yikho-ke lemithetho emine iqinisa ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu. Kodwa lemithetho elandelayo eku-Exodus 20 verse 12 kuya ku-17 iyimithetho eqinisa ubudlelwane phakathi komuntu nomuntu. Umthetho wesihlanu uthi yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Owesithupha uthi ungabulali. Owesikhombisa uthi ungaphingi. Owesishiyagalombili uthi ungebi. Owesishiyagalolunye uthi ungafakazi amanga ngomakhelwana wakho. Oweshumi uthi ungafisi indlu nomfazi womakhelwana wakho. Uma ungamazisi uyihlo nonyoko, lokho kuhlukumeza abazali bakho, kwakha ubudlelwane obubi phakathi kwakho nabazali bakho. Uma ubulala umuntu, wakha ubudlelwane obubi phakathi kwakho nomndeni womuntu ombulele. Uma uphinga noma weba into yomuntu, wakha ubudlelwane obubi phakathi kwakho nendoda noma inkosikazi yomuntu ophinge naye. Kanjalo futhi ukweba kudala ubutha phakathi kwakho nomuntu omebele. Uma ufakaza amanga ngomakhelwana wakho noma ufisa umfazi womakhelwana wakho, udala ubutha phakathi kwakho nomakhelwane wakho. Njengalapha emhlabeni okuthi uma senza izinto ezimbi kubantu sijeziswe umbuso, nasezulwini uma senza izinto ezimbi kubantu sijeziswa uNkulunkulu. Ukungenzi into embi kumuntu kukodwa akukwenzi ube ngumuntu ongcwele. Ukuze ube ngumuntu ongcwele kumele ugcine ubudlelwane obuhle phakathi kwakho nabanye abantu, bese futhi ugcina ubudlelwane obuhle phakathi kwakho noNkulunkulu. Lokho kuchaza ukuthi ngaphandle kwemithetho eqinisa ubudlelwane phakathi komuntu nomuntu, kumele futhi ugcine imithetho eqinisa ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu. Imithetho yobungcwele eyobudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu mningi, igcwele izincwadi ezihlanu zomthetho, iThora. Ngikhuluma ngomNazaretha. Ukuze ube ngumNazaretha kaNkulunkulu kumele phezu kwayo yonke eminye imithetho eyakha ubudlelwane phakathi komuntu nomuntu,
naphakathi komuntu noNkulunkulu ubuye ugcine imithetho emithathu eyimithetho yobuNazaretha. Leyo mithetho ileyo uJehova akhuluma ngayo kuNumeri 6. Umuntu ongumNazaretha akabuphuzi utshwala. Umuntu ongumNazaretha akazigundi izinwele zakhe. Umuntu ongumNazaretha uma ethinta isidumbu somuntu ofile uba ngongcolile kuJehova. Lowo ngumthetho wobuNazaretha owashawa nguJehova esingeke siwushintshe. Uma uphula omunye walemiyalo kuyaphela ubuNazaretha kuwe. Uyasuka umoya ongcwele kuwe. Uyahamba uNkulunkulu kuwe. uSamson wazalwa engumNazaretha wakhula kanjalo. Isimo sobuNazaretha samenza waba namandla ayengahlangene namandla okujima. Amandla ayengahlangene nesimo sobudlakela. Kodwa amandla kamoya, amandla kaNkulunkulu. Encwadini yabahluli 16 verse 20 kuya ku21 sifunda ukuthi kwathi uma uDelile esemgundile uSamsoni wabe sethi amaFilisti aphezulu kwakho Samsoni. Wavuka uSamsoni ebuthongweni wathi ngiyakuphuma njengezinye izikhathi ngizithintithe. Kepha wayengazi ukuthi uJehova wamukile kuye. Ngenkathi uSamsoni ephula isifungo sobuNazaretha egunda izinwele zakhe, ngaso leso sikhathi uJehova wesuka kuye. Kodwa ngenkathi uJehova esuka kuSamsoni akazange uSamsoni wazi, kodwa wabona ngoba esefana nabo bonke abantu basemhlabeni, esengenawo amandla asezulwini, amandla angadalwa ukujima, amandla kamoya ongcwele, amandla kaNkulunkulu. Ngikhuluma ngobuNazaretha, ngikhuluma ngobungcwele. Yikho-ke uShembe ezwakala ehlabelela ethi, mNazaretha oyingcwele musa ukumuka kimi, nokho ngikwenzile okubi ebusweni bakho. Ayikho into ebuhlungu njengokubalekelwa nguNkulunkulu. Ngoba uma ubalekelwa uNkulunkulu udikilwa nemithandazo. Ungaze wazi ukuthi uzokwenza njani. Usithole ususobishini. Bonke abantu babe izitha osizini lwakho. Uphile ngokudla ezinyembezi zakho. Kodwa isikhathi esiningi lokhu kuhlupheka kudalwa yithi. Kudalwa ukusuka kuJehova bese sizakhela othixo bethu. Sizakhele amathemba ethu esingawafundiswanga nguJehova. Uma ethu Jehova mina ngikhonzwa kanje, sithi thina cha, thina sifuna ukukhonza kanje. Bese sizikhethela indlela yethu esifuna ukukhonza ngayo uNkulunkulu. Ngikhuluma ngempilo yobungcwele esayinikwa nguJehova ukuthi uma sifuna ukuba ngabakhe, uma sifuna ukuba nobudlelwane obuhle naye, sophila kanje, sothatha isifungo sobuNazaretha. Ngithe umNazaretha ngumuntu impilo yakhe yonke ayigcinele ubungcwele bukaNkulunkulu. Amazwi akha umNazaretha yilawo uJehova owawakhuluma kuLevi 20 verse 26 ethi, niyakuba ngcwele kimi, ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Mhla uShembe efika phakathi kwethu ethunywe nguJehova, lo myalezo wawedlulisela kithi kuverse 9 womthandazo wokuvuka, nakuverse 12 womthandazo wokulala, nakuverse 11 womthandazo weSabatha. Lamazwi kaShembe athi, khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho, sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Ekuqaleni isifungo sobuNazaretha sasiba ngesesikhashana, kungesabathile. Kwahamba ngesikhathi sikaJesu kwase kuba khona ibandla lamaNazaretha. Uma efika uShembe wabe eseqondisa izimiso zobuNazaretha njengebandla, hayi njengomuntu oyedwa. Umuntu othatha isifungo sokubuswa imithetho kaNkulunkulu, othatha isifungo sokuthi uyohlala endlini kaJehova aze afe, uthatha isifungo sobuNazaretha.
Lesi sifungo sobungcwele senza ukuba uNkulunkulu abe seduze kwakho, nabangcwele basezulwini abakhethiweyo bahlale nawe. Nezingilosi kungathi umazi sondela kuwe zingcole. Konke okungcwele kukhululeke kuwe. Awuthandini wena ukuba ngongcwele kaJehova? Awuthandini wena ukuba ngumNazaretha? Inkosi buselokho